Siswenke, uyaphila kodwa mfowethu? Hhayi nami ngiphilile lapha mntakababa. Bengicela lapha ukukuhlupha mntakababa. Ke ngihlale noma iy'nsukwana ey'mbili ey'ntathu mntakababa. Uma sekuhlangana le yokuthi ngiphindele ekhaya mntakababa, iyobe isisala-ke mntakababa lapho sengiqhubeka nendlela mntakababa. Angizwanga baba. Hhayi ngizongikhulumela nomakhelwane lapha mntakababa noma mina ngizozela mina mathuba mntakababa ngishaye kwamagcekana mntakababa ngenze lokho ngithole le mali mntakababa yokugibela amatekisi ngifikeleni ekhaya mntakababa uba ubaba hey mntakababa ezinye-ke zezinto mntakababa ezingibeka la ngikhona lezo bengiyitshena ukuthi nami ngiyigazi impela kuyena mntakababa kodwa indlela enza ngayo mntakababa yehlukile mntakababa usengiphendula unkosikazi cishe sekukani mntakababa eish mntakababa sekusikhathi eside impela mntakababa ngilo ngithule ngibekezela mntakababa kodwa ngiyabona lapho mina lento mntakababa idala inzondo lapha mntakababa sengithi okungcono ngingaze kushelela isandla mntakababa noma kwenzeke ngokudina mntakababa okungcono angiphindele ekhaya mntakababa kumame kuyazwakala lapha mntakababa ngiyacela ikhanda kabili kathathu mntakababa uyobe sekuhlangana mntakababa amasenti yebo baba yebo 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 bafo ngiyakuzwa ngiyakuzwa mntakababa impela impela mntakababa yebo mntakababa.